This is my Pocomo. This is my Pocomo. This is my Pocomo. This is my Pocomo. Ya we sisi. Hey, ngithake ngiyitholele okuyikhehlanyana. Hey, ngithake ngiyitholele kuyikhehlanyana sisi phela ngingabulawa indlala. Hayi, ngingabulawa indlala. Hey, ungibulela usawoti ungiqedile. Sengivele ngithethe ngithethisa umabhokomo ngonakele lutho. Ngithe hayi ukuthi nje ngihlukane nazo zonke lezi angivele ngiyitholele okuyikhehlanyana. Kuzongikhipha wonke lo sawoti. Uyabona sisi nginosawoti phela sisi. Nginosawoti ogcwele umzimba sisi. Hey, hey uzombona. Hey igama lakho uthe usibhabhanyoni, umathanga etshitshi. Hey, kwangathi khona osemnyango wesisi. Ngicela ungibambele kancane mntakama. Angimazi ukuthi umabhokomo ngabe uvulela lo muntu. We mabhokomo. Mabhokomo. Ikuse olethi. We mabhokomo awubheke lapha emnyango kunomuntu ekade lokho enokha lapha emnyango. Angimazi ukuthi ubani mfana wami. Mangabe efuna mina, umtshela ukuthi angikho. Uthi nje uDoris akekho. Mabhokomo nginekweleti eningi ngakade ngangithatha lapha ko my friend ngithatha amacansi ngithatha izitsha ngithatha yonke into belokhu befika bezo bezosithengisela mabefuna mina angikho mhlawumbe ngikwelede o my friend abawu-10 ubatshela ukuthi nje angikho mfana wami angikho mfana wami anginamali kuyabheda. Hawu. Lo muntu usephakathi vele. Hayi, ayidlishiye le mfana. Ngibone ngingavuli umuntu kade nganginokha. Ngabona ukuthi angingenele. Ngihamba ngifuna kaNgcolosi mfana wami. Ngabi kaNgcolosi la ekhaya. Hayibo. Umathananazana wami phela loyo wena bhokomo. Hayibo umathananazana wami hayibo. Hawu, mathananazana wami. Awu Tofolax. Oh Doris, Dorelation. Hawu Tofolax. Kusekelani la? Kusekelani? Ubani ungangichazela? Doris, ngena umuntu ongamazi, umbiza ngomathananazana wakho. Ekuse. Ekuse ndoda. Ubani vele wena? Awukazi uzazise futhi. Ubani? Wena ngena endlini sobiza i-oledi lami ngomathananazana. Ubani? Yona mfana. Ikuphi inhlonipho? Doris uyikhulisa kanjani lengane? Ikuphi inhlonipho namfana? Ngingena emnyango uthatha isikhwama usibeka phansi, ukhombisa inhlonipho. Bese ungibuza yonke lensambatheko ungibuza yona. Ubiza mina ngomfana? Indoda. Awukayisho yonke into kumele ngabe uyayisho la. Ngithe ubani? Akuthoke ligala wena le. Kanti Doris awuyitshelanga ngani lensambatheko ukuthi ngubani mina? Yona mfana. Thatha lesikhwama usibeke lapha phansi. Ukhombisa inhlonipho. Wena bhokomo inhlonipho yashona eh? Yashona phi inhlonipho? Ubaba wakho lo ngoba ukhuluma naye kanje. Yashona phi inhlonipho? Eh? Doris. Doris. Doris, ngicamla umuntu ongamazi over mina. Ngiyingane yakho Doris. Doris. Yabona nina nobabili. Nina nobabili. Nizongazi ukuthi ngubani. Yabona wena Doris. Akuwona umuzi wakho lo. Akuwona umuzi wakho lo Doris. Ngifuna umuzwe kahle ngizwe. Ngifuna umuzwe kahle Doris. Akuwona umuzi wakho lo. Kuthi ngavele ufaka wonke amadoda ufuna ukwafaka la. Akuwona umuzi wakho lo Doris. Umuzi kaNgcolosi lo. And uzongenzela into eyodwa ke Doris. Ubona lo masaka. Ngifuna iphumile la ekhaya. Lingakazilahli kuyo. Ngoba malike lazilahla. Lo masaka lo uyophuma ngebhokisi kusasa ekuseni. Angidlali Doris. Ngisineki. Nginethemba ukuthi yonke lento engishilo ingene iyahlala endlebeni zakho. Gwajisa mina. Gwajisa mina mfana wami. Angigwajiswa zingane mina. Mina ngizokupitshiza mfana wami. Mina ngumathanga etshitshi mfana wami. Bongibuza esikhawini bangazi kahle. Doris athi uyikhulise kanjani le nsha le? Yini ungangigwajisi mfana wami? Ukungigwajisa kwakho kusho ukuthi uyisusile mfana wami. Qhude manikiniki. Zindala zombili. Yabona we mntaka baba ngisho ngingakwazi. Ngifuna ungizwe kahle. Angeke ungene emagcekeni akongcwele usofika utanase ngisaphila. Ngeke uzukwenze lokho. Ngiyaphinda futhi ngiyakutshela, sengitshela wena ke ndoda. Malike lazilahla kunina. Usenga usekulamagceka kongculusi. Ekuseni uyophuma ngebhokisi. Angisiniki. Uzongibona.